Umphakathi waseDumbe enhla nelikaMthani owakhela amapulazi ubhekene nezinkinga eziningi ezithinta lokho kubize ngokuthi ukuhlukunyezwa ngabanikazi bamapulazi. Xolani Sibiso lilungu lomphakathi uthi abanikazi bamapulazi sebedilizeka isikole basiyisa kude nomphakathi nokwenza kube nzima kubantwana bayake ezikoleni. Ngakho kwabafuna kuhulumeni osifundazwe angenelele kulezi inkinga abhekane ke nazo emphakathini ke waseDumbe. Umphakathi waseDumbe ikakhulukazi lo ohlala emapulazini ubhekene nenkinga yokuhlukunyezwa amabhunu nokuyinto eshiya umphakathi uhlalele ovalweni. Imeya lomasipala uSibusiso Mkhabela uthi ikhabhinethi lizohambela kule ndawo ukuzozwa ngezikhalo zomphakathi. Emapulazini sinesikole zothi high school. Lesikole high school kukhona indawo lapha desakhelwe khona manje sesithuthile sesakhiwe kwenye indawo esekudeni kuvaliwe ngenxa yabo abalungu basondeza udafu lapha ekhona khona isikole. Manje isikole sekunedust sekungcolile sekunjani ingane ayisakwazi ukufunda khona. Sicela kuba nomhlangano naleli team nama repairs akhona endaweni yaseDumbe ikakhulukazi laba abamhlophe. Sizocima lesihlava abasenzayo ngapha endaweni yasemakhaya emapulazini. Abantu abasikhona imuzi la bengasakhona ukufinyelela ekhaya la behlala khona. So ke sizoqeda lesihlava sizoba na meeting ingakho ke icabinet no premier beza la ukuzoyicazulula kakhulu. Vele bayabika kithi nathi sase siyadlulisa ke eminyangweni efanele ukuthi akuhambi kahle eDumbe. Lo masipala ngenkathi wethula intuthuko edidiyelwe uveze ukuthi unezinhlelo zentsha ukuze ikwazi ukuthuthukisa kwezamakhono kanjalo nezamabhizinisi njengoba amathuba omsebenzi eyimvela kancane kuleli. Namhlanje sithole amabhodwe, istofu, ama-shelving dish azosinceda ukuthi asilekelele ngamathuba omsebenzi. Uma ukukholela esiqhashwe khona siyosiza khona sibe sinikeze okuncane siyiyouth. Amawadi amaningi vele asemakhaya. Engicabanga ukuthi njoba silapha nje ubona ama project athize sizozama ukufukula amakhono ukuthi umuntu othanda ukuyiphilisa ngoba siyakholelwa ekuzakheni nokuzenzela ngoba amathuba emsebenzi kanje abafelokazi sibabudgetele ukuthi khona okwabo kufanele bakuthole kuwo lama project abantu abasha sibabudgetele khona kufanele bakuthole kuwo lama project esizowadeliver namhlanje. Lo masipala wethula intuthuko edidiyelwe emphakathini nalapha ubuzoveza khona uphinde ulalela izimvo zomphakathi ngezinto okumele uzibeke eqhulwini kwisabelo mali. Ngoba silapha nje osukwini namhlanje sizokothula uhlahlo mali lonyaka lo ozothwasa ku2025 ku2026. Ngakho ke sinesigatshana somthetho osivumela ukuthi njengomkhandlu waseDumbe kumele sizokwethula ibudget endaweni yakithi nakubantu umphakathi wonke okhona eDumbe. Ngakho ke nje namhlanje sizokwenza lezo nhlelo qedini kwethu namhlanje iyobe sekuyohlala ke umkhandlu waseDumbe amakhansela onke la iyobe siphasa ke ngokusemthethweni. Kodwa nje namhlanje sizobika ukuthi yini esikwenzile from u2024 kuya ku2025 yini futhi esihlelile ukuthi kwenzeke from u2025 ku2026. Izidabenzi 1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eDumbe. Asithi ishelele itolweni nebesolo siyabuya futhi nezinye izindaba.